Siyabingelela South Africa, siyabingelela kuphi nakuphi la nikhona ngey'ndawo ngey'ndawo. Nibingelela uMduduziwe ngoMkhwanazi Sibongo. Sivela kwinhlangano iThuleleni Organisation. Kwasake kwangiphinda lokho ngingapha eNanda noma kwaMashu phambi kwenxaxhela yetolo okuthiwa ise-Bridge City la ngikhona. Hayi impela la angisangeni nje ngize ngiphume ngingazange nje ngibanjwe umuntu acela usizo. Sengiyabona mhlawumbe ukuthi hayi engathi uThuleleni ngavela azoxhumeka noma igazebo la. Ngimemezela ukuthi hayi ngosuku lokuthi ngizobe ngise-Bridge City abadinga ukubona uThuleleni abeze ngoba bengize ngokuni izolo ngiphezela abafethu bezokwenza abakwenzayo la etolo. Savinjwa umfowethu okhala ngento yokuphila ayilanda ngapha emazweni. Sithe kusenjalo nangu nosisi naye uthi hayi impela una izolo sibona ucela usizo usibonile kusizakala omunye besinaye khona futhi la ngesonto eledlule. Sengithi hayi ke dadewethu ngoba ke unawo uthi la eBridge City kungcono ka ngibuye nginihlanganiseke naye umfowethu lo nenkento yokuphila ukuze sibe endaweni eCentral sonke ngikwazi ukuthi ngizwe ke uvo leni ukuthi nikhala ngani. Dadewethu sawubona ma. Eyo. Kunjani Ntombi? Ngiyaphila. Siyaphila. Ubani Nkosazana? Ngicebisile ngwabhengu. Awu kephi Mabhengu? Enkandla. Kephi nenkandla? Emachubeni. Oh yebo Ntombi la eThekwini. La eThekwini ngila kaMashu. Ngizofuna amatoho. Kephi noMashu? uMashu mkhulu. Eshaya moya. Shaya moya? Yebo. Ushoyo seshaya moya? Yebo seshaya moya. Oho, ushaya moya lethi zasehostel? Yebo. Oho, hayi hostel shaya moya. Eshaya moya hayi hostel. Oh yebo. Mawuye hostel udlule eshaya moya. Oh okay. Hayi cha. Ngiyezwa. Banganaki kodwa sincokola la. Yikho kunzima ukuthi usho ukuthi kukephi la uhlala khona. Dadewethu ukhala ngani Ntombi? Ngikhala ngokuthi ngike ngabona lana ephejini lakho abantu bethola usizo nami ngizocela ukuthi ngikwazi ukuthi ngithole usizo. Salahlekelwa umfowethu la ngo-August. Igama lakhe uThokozana waBhengu. August mpunyaka. Lo nyaka lo August esuka kuwona. Ngabona abantu bayasizakala mabebhayile ephejini lakho. Nami ngizocela ukuthi ngicela ukufaka isicelo sami nami ukuthi mangakwazi ukuthi ngithole nami usizo ngoba usebhekiwe akatholakali. Ngokuhlala yena ubehlala eGoli eDaveyton. Ngokuhlala ehlala nomndeni wakhe. Nomndeni wasekhaya kodwa useduzana odayini behlala nomkakhe nezingane. Unasekhaya kuseduzana la kuhla khona ubaba nosisi wami nomamncane. Waduka ke ngo-August, waduka ngo-August ngicabanga nagcina ukukhuluma nange-8 unyamalale nge-19 ngoba ngathola ifoni nge-19. Wafonelwa ngatholakala. Wayiwe emaphoyiseni, amaphoyisa athi asazoliphenya udaba. Kanti uzabe uyafona ngenamba okungeyona yakhe afonela ubaba ebusuku ngo-12. Ubaba athi uyam-answer agcine ngamzwanga lokho ethe baba agcine ngamzwanga. Bahambisa inamba emaphoyiseni angakhona mayifike emaphoyiseni athi asazoyi-check-a le namba umuntu o-check okwazi uku-check inamba usa-ofile. Bagcina-ke beba-check-elile bathi abalinde mhlawumbe kuzothatha 2 weeks noma 3 weeks. Umuntu njalo angisho akabonakali sonke isikhathi. Salinda-ke salinda ezomhlala lokhu amaphoyisa. Yebo. Akusiphi isiteshi? Akhona lapha eDaveyton endaweni yakhona uthi angazi ngaze ngiye. Okay. Kwemva lokho selokuthulekile amaphoyisa asenzile ukuthi obabe lokhetha ayafika lapha ekhaya ayafika ekhaya ezo-check ukuthi akabuyi nakabuyi. Kuzube manje naka akabuyi sesizamile yonke indlela siyambheka asimtholi. Simbheka nasemakhazini sambheka nasebhedlela siyambheka nasendaweni yangakhona la lokisho yabhekwa khona hayi akaveli. Okay. Ngicela ukubuza lokho ma ngoba uyasho ukuthi naka amaphoyisa afika ekhaya. Lo 2 weeks ayewuthembisile ukuthi azobe senempendulo efone number la befona ngayo. Agcina itholela impendulo. Agcina ehambile ubaba buyela khona ukugcina kwakhe kuyakhona kuthiwa afika athi akabuye imphumela akusheshi kubuye lemphumela le ngoba kuyenzeka abantu uthola ukuthi balethe inamba bafuna ukucheck abantu unenkinga nomuntu ufuna uyombulala khona mhlambe ezibalekile. Bagcina bethe bazofona uma ngabe imphumela isibuyile lokhu ke bathi bazofona aze bafone mhla lokho. Kuze kube namhlanje. Kuzobe namhlanje aze bafone. Oh. Ngaze bafone. Manje sesimbhekile ubhekiwe nje impela kakhulu kabi ngoba phela ekhaya uyena yedwa umfana ngimama singamantombazane thina siba u4. Ube umuntu ophuza yona?
yawe yaphuza kodwa hayi ngalowo ndlela ukuthi usengahamba ayophuza mhlawumbe kuthiwa akabuye mayiphuzile kuba lolo suku ukuthi bayijabulisa futhi akhulukazi bajwayele ukuyijabulisa uma bewumndeni babomndeni la basuke bekhona umndeni wasekhaya mkhulu. Ube nabangani lapho eGoli? Ngathi abangani benabo nabo abangani nje bangebonaka abasekhaya. Seke nambheka kubangani bakhe? Yebo abangani babo nabo bathi abamazi bamgcinani, abanye bathade bamgcina, abanye bathi bamgcina ngayizolo nje bamphika nje bathade bamgcina. Ngelanga ehamba esuka ekhaya kulapha esuka khona endlini, abavela abantu athi wayekade nathi mhlambe ke wasuka kuthina ke sehamba noma kwenzakalani? Abaveli ngoba ehamba wahambela endlini ngisho kudadewethu ethi uya eSoweto. Kade ngayizolo kwakuyiwo lesingaki kwakulesibili ngesonto kade egcina kuba nabangani bakhe laba bejabulisa khona mangizwa kahle lapho. Ngibuza bona abangani laba kade napho. Abangani bakhe labade nabo bathi bamgcina lo langa basho into eziningi, abanye bathi sambona TK wayenokukhuluma into engekho right mayisiyaxakeka mase wenza kanje empilweni yakhe, abanye basho ukuthi wayiphuze kakhulu, abanye basho okuningi nje basho okuningi ngoba ubaba ugcina esethi abangani bakhe abasaveli ke manje ukuthi bavele njengabangani bakhe kade abangani njengalendlela ade babangani ngabo abasaveli ke manje. Amamoshwali wonke senabhekile eGoli? Yebo amamoshwali abhekiwe nasebhedlela nasemajele. Na yonke indawo le okuthiwa iphuzelwa kibumnandi ngoba ubejwayele ukuthi nabangani bakhe bambuyele ebumnandini babuye bezikhaya bahlukana. Kuyabhekwa njalo ngoFriday mhlawumbe bazithiwa beyithela akatholakali. Ibhedlela lezi abantu abagula ngokuphazamiseka kwengqondo? Kuyiwe futhi lapho kwabhekwa akatholakali. Manje nje bese sifuna ukuthi usizo noma sesingamthola ekusiphi isimo ngoba angikhumbuli nothiwa bamshaya bambulala ukuthi ngabe kusithiwa akusekho nje ithambo lomuntu liyashesha ukubola bese singalithola nalo sithathe siyolibeka ekhaya njengabantu bonke nokuba kugcine kunyamalale kanje. South Africa ngizothini kuthweleni konke sihlangana bezana nakho ngendlela masihamba. Sithi sikule nkinga mhlambe sizama ukuthi siyafocus kuyona kuqhamuka enye inkinga mhlambe olunohlobo gcina sefuneka nayo futhi si-accommodate. Lento yokudwa kwabantu into ebengakaze nje ngiyenze. Ngibanjwe umfethu last week la ngaphakathi emall wangicela usizo ukuthi ke kunomfabo waduka ngase ngithi nefethi hayi ngicela ukwenzela nje ivideo encane over ngefoni yami bese ngikupostele epage lethu sibone mhlambe ukuthi angeke ongaresponda mhlambe. Ngenze leyo video ke ngamfakela umfethu abantu abaningi bayibonile bandlela uthweleni. Yavele irespond ukuthi umfowabo ke watholakala angaze le lecture nje stimela lana eDuff Road. So ke usisi naye ke ukuthi ubone leyo post leyo leswaye ke naye sethi thuleleni ngicela ungisize. So manje yikho ngithi angicacisa ukuthi asidili nabantu abasuke bedukile but ke whatever sihlangabezana nakho ngendlela esithweleni siyasikwazi ukuthi masizokwazi uku-accommodate sikwazi ukubanikeza abantu space bakwazi ukuthi ke balisebenzise ama-platforms ethu ukucela usizo. But my concern kakhulu ikulento yokuthi labantu abangathi balento yokudwa kakhulu yilabantu abathinta amanzi amponjwana. Ngoba nalo last week umfethu naye wayehambe vele umuntu vele odlayo naye noma ngibuza nawe usisi noma ngithi umfabo bethinda yini basha abangani bakhe bathi wayesedle kakhulu ekhuluma izinto engazuthi ke azikho right. Siyacela nje ukuthi kubantu ngempela abadla amanzi amponjwana engathi khathe esiningi bangabadla lawo manzi abawadlayo phambi kwabantu naseduze nasendlini noma nasekhaya. Kuye kumele mhlawumbe ukuthi ubiza abangani bakho uzojabulela ekhaya ngoba njengamanje waphuma endlini waya kubangani bakhe laba namhlanje bangasalilethi ngisho usiza ukuthi bamgcina akwaziyo ukuthi ukephi. So dadewethu ngicela ukuthi ucele kubantu beSouth Africa nesithombe sakhe nizosifaka la ukuthi mhlawumbe bangakwazi ukuthi babone mhlawumbe isicelo senu noma mhlawumbe bafanise noma kukhona abakwaziyo bavele banithinte. Ngicela ukukhuluma nabo dadewethu. Ngiyabingelela eSouth Africa. Babuke ungabashalazeli. Ngiyabingelela eSouth Africa yonke. Naba babuke. Ngiyabingelela eSouth Africa yonke. Bengicela ukuthi ongakwazi mhlawumbe ukumfanisa ubhuti wami lapha khona asisize asilekelele. Inamba ngizoyishiya nami la ukuthi makukhona umfanisayo lapha khona ngoba sazi noma usaphila noma asaphila.
bengicela ukuthi silekelelane sicingisane ngoba nathi sesicingile ngayo yonke indlela asimtholi. Abangaba nosizo bangakuthola kephi? Mana-ke dadewethu ngiqale ngisho lento. Ukushiya inamba kuhle kubi kulezi zinkundla zokuxhumana ziningi ney'nswelaboya. Yabo. Nabasemajele bathatha inamba yakho bayisebenzise ngendlela yabo. Bayibike mhlawumbe nawe ugcine uthola uthando. Angisho ukuthi mhlawumbe likusebenze mhlawumbe lingakusebenzeli. Ney'gebengu nazo mhlawumbe ey'qola abantu zathatha inamba yakho zisebenzise ngenye indlela ngithi yabo. So-ke yikho ngithi angicela ukutshela nje kuse-early ukuze kube kuwena isinqumo sithathwa uwena ukuthi inamba uyayishiya yini. Kodwa-ke ukubheka indawo zombili ubuhle nobubi sekuzoba kwenaka ukuthi udecide ukuthini Ntombi. Manje makuthiwa-ke bayangicingisa-ke bayamthola bengakwazi ukuthi mhlampe babuye la kaThuleleni. Hayi ningi umthwalo. Mina bengitshela wena ukuthi kungathi kusasa uma kukhona mhlawumbe sebeqhama bekuhlupha ngefoni uthi ngangishiya inamba kaThuleni ngithi angikutshela ukuthi kunjani. Bese sithathwa wena isinqumo. La sizocela usizo kubantu eSouth Africa ngithi yabo. Sicela usizo. But-ke ekuceleni kwethu usizo inkundla esiyisebenzisayo zinabantu abangafani ma. Khona abantu abaphilayo, khona abantu abagula ngengqondo la. Yabo. Khona lonke uhlobo lomuntu. Ungabona umuntu ephethe ifoni nje utshela ukuthi uyaphila kanti akasile engqondweni. Ubona phi ubona ngezinto azenzayo kuma respond nakuma-post into abayipostayo. So yikho ngithi angikutshele nje ngithi yabo ukuthi kuzoba kuwena ukuthi siphi isinqumo osithathayo. Mina ngikunikezile i-platform nansi yabo. Yebo ke Ntombi. Khona cishe ubuqinisile ngoba ngangabhala nasepage la Mandla Chris ngalo ngashiya inamba yami emva lokho ngafonela umuntu wangitshela ngize no 6400 ukhona ubhuti uzomdede la sabona iscam-ke lesi ngoba ngathi ngithi angisendele isithombe kwawukubaleka kwakhe. Izwa kanti bengakwazi lokho mina. Bengakwazi lokho yabo. Umfowethu nawe uChris wayekusiza esiza ngithi yabo ephethe lakhe. But seqhamuka abantu abanjani? Ngenhloso ezabo yabo. So this why ke namanje ngithi ke akube kuwena mina okwami nje bekuthi ngikuthethe hayibo kuhle kubi kodwa ke so ngadecide ukuthi uthini sisi. Hayi angizuyishiya ngoba nabo bavele bahlukumeze kakhulu ngalolanga nje ngahlukumezeka kakhulu. Okay. So ke South Africa makukhona ke abangaba mhlambe nosizo mhlambe odabeni lika mfowethu nabambona abamfatha esithombeni. It is fine siyaqala ba respond kuyona i-comment section ilaba ngavela khona ukuthi sike mhlawumbe usiyokwazi ukuthi nathi ke makukhona sikubonayo simthinta usisi siverifyeke ngithi yabo leyo source ukuthi abantu ba right ngempela sikwazi ukuthi nani nixhumana nabo kwabantu nazo ukuthi ni safe ngithi yabo. Ilokho dadewethu. Nkosi yami siyazwelana nomndeni. Awummemeze umfowethu awukhulume naye uthi abuye ekhaya. Thokozani ngiyacela bhuti ukuthi la ukhona ngicela ukuthi ubuye uze ekhaya. Uyazi ukuthi ushiya umndeni wakho ashiya nezingane zakho uyithanda. Ngiyacela la ukhona ukuthi ubuye. Ungakhali sis. Ungakhali sizoluthola usizo. Musokhala Ntombi. Yabo. Thokozani na umndeni wakho uyakudinga ke mfowethu thina sibona bakakhumbule ekhaya kodwa ke akukhumbule ekhaya. Ukhumbuleke nezingane ke noma ukuthi ke la ukhona mhlawumbe umyalezo uyafika nakulabo ke ohleli nabo mawukuthi ukhona ohleli nabo abezwayo kanje siyacela mhlawumbe ukuthi ke basixhumane naThuleni sikwazi ukuthi ke sinixhumaze nomndeni wakhe umfowethu uyafunakala umndeni wakhe nalabo kahle abangamfanisa ezithombeni makukhona mhlawumbe abakubona okwenzeka mhlawumbe siyacela nabo ukuthi bavele ukuze umndeni uzothola iclosure ukwazi ukuthi ke kuyenzakalani ngelunga likabhuti wabo. Akumnandi ke mase sibona abantu besikhalela kanje yabo okwethu nje sisuke sizolekelela kodwa ke inhlungu nosiza abantu abeza ngalo kuthina kaThuleni ilona lenza qinisile ekhiphe inyembezi kanje. Asithembe ukuthi kusasa mhlawumbe sizobe sibona inyembezi enjabulo sisima ukuthi umfowethu uyatholakala esaphila ma. Ilokho nje no siyabonga sisi. Siphumele nje wena ekhaya ukuthi asize ngala sizokubona Ntombi yabo. Nini nomfowethu lo phethe into yokuphila. Cha siyabonga amabhengu. Sinenhlanhla ma. South Africa ilokho ke ngenza kwethu ke sicela ke bangasiza ngempela abalekelela umndeni wakabhengu ukwazi ukuthola ke ubhuti wabo. Ngiyabonga mina egameni lenhlangano iThuleleni Organization umduduzi wakamkhwanazi uyabonga nisale kahle emakhaya siyanithanda.